Hello everyone, welcome to Pambasama Ngizithi. I'm here to update you ngokuzokwenzeka next week ku-England kusukela Monday mhla ka-9 March 2026 kuya Friday mhla 13 March 2026. Uzoleka ubuza uLazarus ukuthi why kumele kube u-Azanda uthatha Enqubana Industries ebene khona uLazarus. Uhlathi ugcina efikile ezidaleni phela uzola nonkosikazi wakhe lapho uthumeka ushaya phansi ngonyawo ukuthi akabuyelani esidalweni nohlathi kanti uyangakazwani nakho konke lokhu. U-anti kaLazarus uzofika engekho uzoleka lapho kubhiziwe khona ekhishini abuze ukuthi ukuphi. Bathi mhlasimbe usalele avele ashintshe ebusweni ebuza ukuthi ulela kanjani umuntu okade eshada zolo lokhu kuze kube lesikhathi kanti bazoqhamuka nesoka lakho bezihlekela bakithi u-anti ethethe ukuthi umakoti onjani ulala kuze kube lesikhathi ekubeni abanye bebhizi wathi ethi uyamkhuza uLazarus u-anti wakhe washo khona ukuthi uthela amanzi ekutheni wedada watatazela bakithi uzoloka egqoka iphiniva ephiyelela khona ekhishini kuyosiza lokhu ngama-highlights anesidudi gazi ngiyayibamba lana ungakhohlwa ucele notification bell ukusubscribe nokusho umbono wakho bayo. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky